Ezisenkizweni. Hhayi-ke ngane zakwethu, isuke laphana phakathi kukamayogathi bathi Bliss yabantu kanjalo laphana nensizwa edelela laphana ko-TikTok ey'nkundleni zokuxhumana uMbeje laphana. Njengoba uzibonele ngane zakwethu, kunamavidiyo athrendayo laphana kaMayogathi aphendula uMbeje ukuthi ngempela ngempela akafuni lento ayenza laphana, uyamxhaphaza. Kodwa-ke izohlangana one day laphana-ke, uzoziphindiselela-ke ngenduku, uzomlimaza kabi-ke laphana. Ngane zakwethu, angande kakhulu amavidiyo akhombisa laphana-ke ukuthi suke kanjani phakathi-ke kukaMbeje kanjalo nensizwa uMayogathi. Khona ubugebengu kuphela lambethe. UMbeje uyisigebengu. Uyisigebengu uMbeje. Hayi sibali kuyefana, noma ngakuphendula uyobona emva ka-3 years awunawo ngisho ifoni sibali, noma ngakuphendula ngabe ngidlala ngesikhathi sakho. Into ofana uyenze udile naye, dlana izinso zamahashi lapha emakhaya ohlala khona, ngizokufaka upelepele emehlweni. Wena thola uMayogathi ngcofane naye, ngcofane naye. Ngoba ngizosuke ngikugxobela ekhanda yabo, ngikugxobela imilenze ikrenuke kanje uzoyoshaya ngetotolozi phansi. Dibana noMayogathi sibali. Hayi, angazi ngempela ukuthi ungisukela ngani ufana lo uMbeje kwinkulumo yabo benosibali. Angazi ngempela ukuthi ngingena ngakuphi mina lapho, yini into eyenza ukuthi afake igama lami, angazi. Hhayi, angazi ngempela ngane zakwethu. Eyi bhathi beyasho ibhathi ngoba lo mfana makithi ngiyambuka uMbeje, akusiyona insizwa engako nje, akusiyona insizwa engaka lo mfana. Thina sikhulele emakhaya, siqhathiwe, senza zonke izinto, akusiyona insizwa engako nje. Yazi umfana nje ongampheqela intombi bese uthi akabi besangabi futhi. Hhayi, hhayi Mbeje, hhayi bafana bami, sanilokhu nithini nibiza amagama ethu. Indlela oyisiphukuphu ngayo mfanami, ngathi wakwashewa intombi esikhathini. Indlela oyisilima ngayo Mbeje, isiphukuphuku mfana kethu, yes. Angazi noma unawo wena amandla le emadodeni. Angazi noma unawo wena amandla le emadodeni mfana amakulo. Hlazana sidibana mfana kethu, ngicela ungisize nje, ungabe uyiphatha le nduku yakho le ephathwa zintombi zakho. Uyothini makuwukuthi wayiphethe induku wakhe ekuma-period, wapha mina ke ngikhona ukuthi ngilwe nawe uphethe leyo nduku mfana. Sohlangana kamanye mayo, yes. Uthinta abangathintwa-ke mfana kethu, yes.